Asibingelele babukeli beBlack Life TV, igama uNonhlanhla Msimamelo wakaZondi. Sisendaweni yakhona la kaMashu, sizoyenza ke follow up kusisi owayekade eshade nobhuti laphayana. Ubhuti ke sibonge kakhulu, abantu ke balibele befonile bemsiza. Siyabonga kwababukeli beBlack Life TV. Nanokuthi ke njengoba sikhona lana ke endaweni yaKaMashu, usisi esemuvele kusupervisor wakhe, sikoze sizozwa ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Unfortunately ubhuti ke asikwazanga ukuthi simthole lo ade kadine naye ukuze naye akwazi ukuzoyichazela ibongele, but siyathembisa ukuthi somthola akwazi ukuthi azokhuluma nani. Asike singene ngaphathi sekuyena ke usisi siza ukuthi ngabe kuqhuba kanjani njengoba ashiya umyeni wakhe wakhetha uzohlala no supervisor la endaweni yaKaMashu. So mama uyaphila? Ngiyaphila njani sisi? Sikhona nathi sibonge kakhulu ukuthi uphinde usiphe isikhathi sakho. La sizokwenza i-follow up ukuthi ngabe konke kuhamba kahle yini, nanokuthi mhlawumbe just ukukhumbuza ababukeli emakhaya ukuthi ubani igama, nokuthi uphuma kephi nendawo. Okay, hayi igama lami nguNobuhle wakwaMadlala. Bekade eshade noBabuzwane, but sisalungisa indaba ye-divorce ke manje cause nasendlini angisahlali naye ngamuva ngalo suku lesigameko. Sengihlala no-supervisor and iy'ngane ngahamba nazo cause ngiyazi ukuthi ayikho into azosiza ngayo vele cause akasebenzi. Alright, so after ukuhambe ungaleli alanga sisuka wagcina wenzakaleni? No, I think i-Black Life TV imsizile cause nasemsebenzini ivideo yagcina ifinyelelile khona, namaphathi bayingenelela indaba yakhe cause kuthiwa it was an unfairly dismissal, so sisa-attenda i-hearing ezona next week. Okay, so ni ubani aba-attenda hearing, wena no supervisor? Mina ne-supervisor. Okay. Sisamisiwe futhi emsebenzini okwamanje. Oh, senisamisiwe manje. Okay, bathole ngazuthi lokhu okwenzakalile akubanga kuhle. Yes, bafuna ukulilandelela kahle udaba ukuthi waze waxoshwa emsebenzini ngasiphi isizathu. Yes. So wena ke uphila kanjani, ku right yonke into kuyi relationship yakho? Yeah, kwamanje si right, angifuni ukuqamba amanga. Sisi right, sisaphathane kahle. Kuphela ke ubhuti angazi ukuthi uqhuba kanjani la ekhona cause ngizwile kuthiwa khona itoha selitholile. Yes. Oh yena lo amshiya. Yebo, lengamshiya ubaba wakwaZwane. Okay. So nina njengoba nisamisiwe emsebenzini ke niphila kanjani? Hayi, sisaphila. Cause into esanda kwenzeka nje kusase right. Yes, asazi ukuthi sizobuyela yini emsebenzini noma cha. Okay. Emva kwecala. Mhlambe ke nihleli phansi nixoxe nobabili nibonisana khona ama chances ukuthi mhlambe ngabuyela uma mhlambe nibona nina ngokwesimo sasemsebenzini. Yeah, okwamanje imanager ingakositholi isisombululo sokuthi kwakuyini imbangela yokuxoshwa kwakhe emsebenzini, ubani wayerongi kahle kahle phakathi kwa supervisor naye umyeni wami. Angazi noma sobuyela yini, but if icala lilahla thina akusho ukuthi ngisikwazi ukubuyela emsebenzini, but naye uma icala limlahla ngiyakwazi ukubuyela emsebenzini. But bengizwe inkulumo zokuthi basafisa ukumbuyisela emsebenzini the way abathole ngakhona istory. Babuyisela manje lo umkhwenyana wakho? Babuzwane. Lo ade kumkhwenyana wakho? Yes. Okay, so manje emsebenzini ngoba bezwe le story sebethi bafuna ukuthi bambuyisele bakhiphe nini? Cabanga kanjalo mabe kodwa kuukuthi icala seliphothulile sisi cause imenya nje njengoba sengichazile ukuthi ayikakasitholi istory esiphelele. Isafuna ukulandelelwa ilandelele yonke into eyenzakalayo. Okay, so wena uma ubuka ke njengamanje ubaba lo okuhleli naye nihlalisene ngaliphi ngokuthi nje nisahlalisene kwamanje noma unawo ama plans yakho? Yeah, if isixoxa axoshwe umyeni wami emsebenzini, uvele wena ama plans athize ngami, kuyikona ukuthi ubanje ukuthi ngonkosikazi womuntu. So ngilungisa ama preparations e-divorce nami, ngiyacabanga ukuthi konke kuzoya phambili. Then naye ubaba lo kade nginaye uBabuzwane naye bese eqhubeka nempilo yakhe. Yes. So wena nje njengamanje lesimo lesi umile no supervisor? Yebo, ngisaqhubeka naye.
and awucabangi futhi nokuphindela emuva noma usuzwile ukuthi useyasebenza ubabuzwane nje usaqhubeka ne-divorce. Ayi entweni angidlulise kuzona zinzima kakhulu, angiboni ukuthi ngisangabuyela kini because isizathu esadala ukuthi nami ngigcine sengivuma ukuthi ngibe sesayidini la supervisor the way abekade engitreat-a ngakhona endlini, njengoba ngangisho ukuthi umuntu onodlame, onolaka, onenhliziyo encane. So angazi ukuthi mhlawumbe makuthiwa siyabuyelana mhlawumbe kuyoba kuhle isikhathi esingakanani aphinde aqale phansi into azenza. So I think abanye bababukeli emakhaya uma sibuka ama-comments mhlawumbe basitholanga iside lakho le story kahle kahle ukuthi lesimo leso senziswe yini, mhlawumbe ukuphendula lo mbuzo ngabe ukwenziswe yini. Yes, ngicabanga ukuthi kuyena ubaba ekhaya wafika nesinqumo sokuthi abize i-Black Life TV kuwukuthi vele ababukeli be-Black Life TV abanalo ulwazi lokuthi ubani owayenenkinga. Yes, okungenzeka ukuthi mina vele enganginenkinga ngithuli nayo, but mangabe sengenza i-revenge kubaba wekhaya kwababhlungu kwazwela again. Yes, so mhlawumbe mangase bezwe i-story sami ne-story sakhe kukhona la benga-understanda khona. Yeah. Ngoba wena sikuthiwe namhlanje sathi sizowenza i-follow up nawe, mhlawumbe just ukuthi ubacacisele ukuthi esakhe story bekuyini kahle kahle kwenza ukuthi ugcine usuwenza ngale ndlela wenze ngayo, because besibukela ama-comments ukuthi abantu abaningi bayasho nje akekho right lo makoti ukuthi because thina abantu uma singekho kuleso simo noma ecathweni zalowo muntu sijaja kalula, yabo. So mhlawumbe mengasuzami njengamanje just to explain ukuthi uqhamukaphi. Okay sisi, engingakuchazela ngakho nje okokuqala ngingayilanda ekuqaleni, ngingakusebenzi mina ngihlala endlini yena esebenza. Benyakho ukuthi meku Friday ahambe uthotho uzabuye ngoSunday ntambama esezongitshela ngilungisa i-uniform yakhe yomsebenzi, ngingamazi ukuthi kade ephi weekend yonke ebekade engekho. Thola kwesinye isikhathi payday yakhe ngoba sengiyayazi imali ayingayilethi ngesikhathi fanele siqale sixabanele imali yokudla la endlini, izingane kumele zidle nathi kumele sidle la endlini. Angasho ukuthi ubekade kuphi i-weekend yonke, ngalokho uzovela avuke ngolaka kumina. And leyo nto behambe ingiphathe kabuhlungu kuyikona ukuthi ngoba ngithembele ekutheneni uyena osupportayo la endlini akukho la ngizoya khona, kumele ngisibekezelele isimo ngoba ngihleli nezingane, egcineni uzolambisa mina nezingane lo muntu. Kwahamba isikhathi wagcina sevelile umuntu ayintshontshana naye ngoba wavela naye nje hamba naye. Yes, wafika washiya isikhwama somsebenzi, washintsha i-uniform, wahamba ku Friday. Wathi uhamba nabahambayo, wangangichazela ukuthi uyapi. Wabuya ngoSunday ntambama bangithi ngiyakhuluma naye, wathi ayikho into azoyikhuluma nomfazi ohlala ekhaya. Ngase ngiyamtshela ukuthi hayi nami sengicabanga ukuthi ngolunye usuku ngizama into ezimayelana namatoho, mhlambe kukhona la ngizosizakala khona ngoba ngeke ngiyimele indaba okuhlonyezwa umuntu wesilisa kanje ngithule. Yes. So nakho ke esekuzamela umsebenzi sekufaka kanti vele sekuzokwenzeka. Yes, washo wathi kuphuma ama-post emsebenzini nakhona engitshela nje roughly as if wengathembi ukuthi vele ngizoqashwa emsebenzini. Yes, and into engicabanga ukuthi usupervisor yamphatha kabi and unobuntu mayelana nabantu besifazane. Wayekabuke nasemsebenzini, wayengibiza nje nanganoma yini athanda ukungibiza ngayo. Yes, gcina sekuzwela ke nakubasebenzi engisebenza nabo. Kuyikona ukuthi abakwazi ukungenelela endabeni zabantu ababili. So supervisor mayingena indaba kwaba sengathi manje sivele into ebikade, kanti usupervisor sithandane naye vele sekuvele lezi zimo zikhona. Yes, sizoxabana kwenu nobabili. Sekudala eyibuka lento yethu ethuli. Alright, so manje ke izingane no supervisor usuhlala nabo bonke? Yes, sihlala so yena akasakufoneli ubaba lo wekhaya akasho lutho? Maye ngifonelile sisa ngifuna ukudlala ngawe, so ngizoyifaka loudspeaker nje because kusuke kuyinhlamba zodwa ngithuka ngaso. Angisho ngazo zonke inhlamba ukuthi ngiyisifebe ngahlulwa umuzi, yonke lonto leyo ayihlali kahle kumina. So ngiye ngafuni ukuthi sigcine sesiagwiwisha because isikhathi esiningi mina ngispenda nezingane. Anti ifoni izingane zila angifuni ukukhuluma into engasile ezinganeni because ngelilanga ngifuna ukubizwa umphakathi kuthiwa ingane yakabani ithe igama elinzima engeke ngikwazi nami ukuthi ngilimele malikhulunywa ingane yakho. Yes. So manje ke ubaba yena uyithatha kanjani yonke lolu daba lo musha ke lo wala ekhaya le ngihlala naye? No, lo muntu engihlala naye umuntu onobuntu. And into eyadala ukuthi angamukele nezingane zami
ucabangela mina ney'ngane cause uyamazi lo ukuthi besiphila impiloni naye. Yes, and side isikhathi eyibuka lento yakhe. So kwase kugcina ukuthi-ke manje angenelele akwazi ukuthi asivikele. La-ke saqala khona saxabana-ke nobaba wekhaya yakhe ngoba yayimncika lento. Yes. Alright, so wena-ke iy'ngane uyithatha kubaba wazo nakumuntu ade sezimjwayele, mhlawumbe lokho awubona ukuthi ngase kuyi-affect ingane ubuye nazo uzohlala nazo komunye umuntu ebezingamjwayele? Angiyiboni ukuthi sizo-affect-eka sisi ngoba even now mina ngicabanga ukuthi lo osekhulile ona-9 years I think udinga noma i-counselling cause isithombe anaso ebesenzeka endlini phambi kwakhe asikakosuleki ngoba uhlala angibuza ukuthi ma ninobaba ngalesa sikhathi kwakusuke kwenzakalani mase ubaba ekushaya, kwakusuke kwenzakalani ubaba mesekhuluma nawe ethi ngiyitshele ngane ukuthi hayi akakhulunywa amazwi kanje na futhi indaba zabantu abadala uzikhuluma but sengidinga noma umuntu ozokhuluma naye ayikhanselise kahle ukuze izokhula ikhohlwe ilento cause mina angazi ukuthi ngingayitshela kanjani cause into yayenzeka phambi kwami nayo iyibuka. But-ke phezu kwaloko kuhlukumezeka kwayo okushoyo still uhlala nayo komunye umuntu, ucabanga ukuthi lokho kuzombondelana konke? Ya kona eqinisweni sisi angifuni uqamba amanga, ngiyayidinga indawo yami ukuze ney'ngane zizoba nespace cause vele siyathandana no-supervisor but ngeke ngazi la iyoshintsha khona. And ngifike ney'ngane zami naye uney'ngane zakhe, mhla kuthiwa kufika iy'ngane zakhe la endlini nezami la endlini, mhla sekuthiwa ziyaxabana la endlini mhlawumbe nathi akusahambi kahle, ngeke yini kube inkinga lokho. So ngiyasidinga nami ispace sami, kuwukuthi-ke emsebenzini siyabuyiselwa noma cha ngiyozwa khona but if ukuthi asibuyiselwa nami ngibe sengiqala phansi ngibheka amatoho ukuze ngizokwazi ukwakhela iy'ngane zami indawo yokuhlala cause angeke ngikwazi ngampela ukuthi ngibuyele emuva emshadweni mangabe sakulesa simo, ngeke ngikwazi ngempela. Kodwa phela ngathi ukuthi iy'ngane zami ngeyikhule ngendlela e-right, anginayo ishow yalokho cause ngihlale naye iminyaka eminingi njengoba basho ukuthi sesishade for 7 years. Side isikhathi ngibekezeli. Yes. So imndeni yenu no ex-husband wakho nowakho umndeni, so kwenzakalani? Bavele bayi kanjalo uma beningakabahlalisi phansi, beningakasitholi isikhathi esi-right ukuthi nibe ne-family meeting noma vele bayidingi? Iyona-ke into eyadala ukuthi abize i-Black Life TV leyo cause akafuni ukuzwa ngomuntu. Unefamily yakhe, nginefamily yami. Ngabuza naphambi kwenye ekuqaleni ukuthi why engahlanganisanga imndeni sikhulume. Ingoba uyazazi ukuthi vele akafuni i-opinion ezosuka kubantu. Kumele kuhlezi kuyena right ngaso sonke isikhathi noma e-wrong. If uzomprove wrong niyaxabana. Yes. So manje njengoba nje kukanje umndeni wakho awunankinga, usuyazi ngalolu daba noma kwenzakalani? Yes, uyazi ngalolu daba but abekho happy cause bona bazi ukuthi ngashada. Kuyikona ukuthi nami sengenzela i-safety yami ney'ngane. Ayikho into engizoyenza. Yeah. Yes. So la ufile ngathi usivele ney'ngane zi-safe nonke nje ni-right? Sahleli kahle ku-right. But ukuhamba kwesikhathi ngizodinga nami indawo yami yokuhlala. Ukuthi ube yes, ngikwazi ukuba nespace ney'ngane zami zikhululeke. Cause vele ukuhlala emzini nomuntu lana azihlobene namuntu zize ngami. Yimina onobudlelwane nomuntu wala ekhaya. So ukuphela kwalobu budlelwane mhlawumbe nayo yosikipha ngesango ngeke sazi. Bese siya ngakuphi? Yeah. Yes, it's better ukuthi nami ehambeni kwesikhathi ngithola indawo yami. Yes. So akukujabulisi mhlawumbe ukuthi umkhwenyana wakho loyana usenomsebenzi? Kuyangijabulisa cause uzoqhubeka aphila impilo abeyiphila and uzokwazi ulala edlile. Angimbambele inhliziyo embi, anginalo iqhubu naye. Ukuthi utholile umsebenzi la uthole khona it's fine, kuhle, ngiyambongela mina. And nokuthi njengoba kuthiwa kunamahebe zokuthi uzobuyisela emsebenzini, nakho lokho kuyangijabulisa futhi anginankinga as long as ukwazi ukuphila. But okungijabulisayo ukuthi sehleli ngokuhlukana naye. Mhlawumbe umqondo uzokushintsha, akubona ukuhlala yedwa ukuthi kuyinkinga kanjani. Mhlawumbe umqondo uzoshintsha. Oh, wena ubusamthanda noma ubungasamthandi? Noma into ekukhiphile emshadweni wakho ukhishiwe ukuthi uyakuhlukumeza noma ukhishiwe ukuthi usuthanda usupervisor? Ngifuna ukuzwa lapho ngoba engazi ukuthi awumbambele eqhubu kodwa umfisela okuhle, kodwa manje ngifuna ukwazi usamthanda noma usamthandi, noma isimo sinosupervisor phakathi ukuthi uchaze oyena kwenzakalani? Cha bandle kumthanda bengimthanda, ngifuna uqamba amanga. Kodwa indlela abenza ngayo
bese kufike la ngikhathala khona. And njengoba kwase ngingenelela abanye abantu abaseceleni ngase ngibona nami ukuthi engikhathele ukuthula. Kwakungasekho ukuthi ngenze ngenye indlela cause ngangibona ukuthi isicinde kuyosa ngifile akekho yobazi ukuthi kwenzakaleni. At least ingcono kube khona ukuthi makubonakala ukuthi kutholakala umuntu eshonile la endlini lathi sihlala khona, kube khona owazi ukuthi ubenenkinga e1 no2 no3 endlini, qale kulandelelwe yena ubhuti ngoba ngenzeka ngelilanga ngivuke ngingasekho ngihleli la endlini kwangithi ngiyamthanda ekubeni ngihlukumeza. Bengakuphethi kahle nawe. Sibonge kakhulu ke sesokuthi ukwazi ukuthi ukhulume nathi nanokuthi siyacela ukuthi uzame ukuthi uchazele ubaba usupervisor ngoba naye siyafisa ukuthi sibe naye sikwazi ukuthi sikhulume naye face yabo. Next week soza soyenza follow up hearing ukuthi khamba kanjani, mhlawumbe futhi mengenzeka nasemsebenzini abaphathi sikwazi ukuthi sikhulume nabo mekuthi inkampani mhlawumbe iyavuma. You understand, because amanye ama companies akangavuma indaba yoma camera nani. Yes, but sifuna ukwenza indaba ilandeleleke izifike esiphethweni sayo. Naye ubhuti u-ex husband wakho zimcheck ukuthi usesebenza kanjani, uyaphila yini, kuhamba kahle yini ngakuyena futhi, uyayizwa leyo nto. So siyabonga ke nje ngesikhathi sakho usicelele ku supervisor ukuthi siyafisa ukuthi naye ke sibe naye la kwi Black Life ukuze nabantu bambone usupervisor lo naye akwazi ukuzoyiphendulela. You understand? Yebo ngiyakuzwa sisi. Sibonge kakhulu ke babukeli Black Life TV njengoba besenzwile ke uyena usisi lo owayeka umnyeni wakhe wazohlala no supervisor wayexoshisa umnyeni wakhe emsebenzini, but ke siyajabula ukuthi sikwazile ukuthi senze follow up naye asho ukuthi uyamkhulula ubhuti. Asihlangane ngokuzayo igama Miss Mamelo wakaZondi Sibongo. Please do not forget to subscribe ku YouTube channel yethu, usilandele kona wonke ama social media platform. See you next time la izinkinga zomndeni. Black Life TV.